Isikhona inyanga yodumo uDr Vula uMavula kuvaliwe umzukulu kaGebeza ukhokho Vula kwamhlabelingana ngasesikoleni nezamazama usiza kulokho kulandelayo ukuhlola, ukubethela umuzi uqinise nesibaya, ukucupha umfazi eze wena wedwa noma indoda, ukucupha ithuna, ukubamba umthakathi, ukuqinisa impahla yasekhaya ingalahleki, ukukhuphisa imithi emibi ethunyelwa abathakathi, ukukhuphula ibhizinisi lakho lindlondlobale ngamandla, ukuthola isikhundla esingcono emsebenzini, uhlushwa ikhanda elingapheli, unenkinga yamagobongo, isigaba sokugembula, ukulahla isilwane, uqondisa umsamo otekile, ukuvusa induku, ulapha nenkinga yemizwa nezinyawo, ungabathola abantwana, kanti futhi khona nembiza kazifo zonke umnqamulajuqu, iklina ngaphakathi. Uyatholakala kule nombolo 072 43 12 139. Siphinde inombolo 072 43 12 139. Woza kuDr Vula uzothola ukusizakala. Abalandeli baKhuzani indlamlenze umfokampongose sebefungela uDumakahle umfokankosi ukuthi bazoyeka kumlandela kuza ngemuva ukuthi uDumakahle ebonakala engathi uChema insizwa yokuyimbange kaKhuzani umthandeni umfokamanqele igcokameli shaka intingelele iphinde ngamkele futhi kule channel ehamba phambili inkeze lami igama ngomfeze kuntuthuko wakho malo bathi la sibona amagomede mawuthi umusha la ekhaya socela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu yabona mangabe kukhuluma ukuthi into inzima bafethu soke sibheke udouble fana njengalolo daba olthinte lapha uDumakahle insizwa lephansi engoje eFryhead lapha uDumakahle umfokankosi lapha kuzokhumbula ukuthi uDumakahle une festival ebizwa Amandla Nobuciko Festival ongawohlukula namhlanje umdla ka28 ngawo May u2022 isilomo somculo wamaskandi umthandeni umfokamanqele uvele waye ekhasini lakhe uFacebook waphanyeka isithombe sethikithi epromoter wona umcimbi kaDumakahle uthi angeke sikushalazele ukuthi yinhle into eyomfana wasengoje kumaskandi sidinga into enje wasethi #Amandla Nobuciko Festival wasethi ngicela sisukume sonke siyomeseka namhlanje egole eJemiston nami ngizokwedlula ekhona ngibingelele bese ngiphuthuma emnambithi ebusuku ngiyojabulisa abantu khona abantu uDumakahle bese ethatha le post wayibuyisela lapha wasezibongela kuyona insizwa umthandeni umfokamanqele eshona ukuthi nayi inkalakatha yangempela kube seyikhipha le post ngokukhulu impela ukuphuthuma lapha katika abalandeli baKhuzani indlamlenze umfokampongose abanye babo besebeyibonile le post kabangene angena ama post enkundleni zokuxhumana impela khombisa ukugxeka isenze senziwe uDumakahle omunye nje oye waphumela ubala lapha ufike wabhala ukuthi yabona umfana asiphiki ukuthi uqala ukusebenzisana noKhuzani bese uvele waziwa emculweni ialbum yakhe utshwala bephepha owayenza ngaphansi kweIGP okuyikhampani kaMgodi yona yakufaka shika ubandi nepage lakho la kakhula la dlondlobala eliladlulela kaOmo umfokamanqele akekho umuntu ongazi ukuthi inkalakatha uKhuzani wena uyonce ngephalishi ngegama leKing uKhuzani wasethi singama Blue Nation uzosazi kahle ke mfana uzomele ubhale istatement oxolisa umfana makungenjalo we will go and unfollow your page bebhala kanjalo phela umlandeli kaKhuzani lapha nama comment angenile ke lapha wathi omunye nje ufike washo ukuthi lo mfana wasengoje akashiwe sengimbonile omunye ufike wabhala wathi usazo mina ngiwulande kudala ufollow wami lapha abaningi abantu abacommentile lapha nje abanye ubhala ukuthi umaskandeni ulandela ngenhliziyo hayi ngoba umnandi bengoma omunye ubhala ukuthi uDumakahle angene empini kamthandeni noKhuzani amshoni yabona manje ukuthi akamnamngani uDumakahle bafethu baphawule kanjalo nje abantu kwipost eyifaka yenye insizwa ekade ikhombisa lapha ukuthi ayithandanga okanye ayijabuli ngesenze senzo uDumakahle ukuthi ngenkathi umthandeni umfokamanqele enqoma lapha nomcimbi kaDumakahle uDumakahle ubese ethatha iscreenshot wabuya wathi danki inkalakatha abantu babona khona ukuthi bathi ngathi uqondise kuyena uKhuzani ukuthi bazi ukuthi inkalakatha yangempela uyena uKhuzani umfokampongose mhlawumbe wona engakuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba ahlangane ku comment section sikhulume ngalolu daba oluthinta uKhuzani umfokampongose kanjalo noDumakahle umfokankosi nensizwa umthandeni umfokamanqele bekulona udaba namhlanje ningakhohlwa ukucomment nokulike nokushare kanjalo futhi nokukhulu ukusubscribe nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.